siyawugubha umsore shutha kwanwe siyawugubha umsore wona siyawugubha umsore shutha kwanwe siyawugubha umsore. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Uxoxe usizi ke laphana umkhulekelwa labo wengane zakwethu ngenkathi eperforma ke laphana wengane zakwethu eselindwe isikhathi eside estage. Washo ukuthi kube nzima kakhulu kodwa uzobhala ke page lakhe esho ukuthi indaba ahambe yedwa ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ngiyakuzisa nami ngithi ngijabule, ngiyabona ngijabule. Nami ngijabule kakhulu. Umfana phambi kwenu umkhulekela. Ngiyazi mhlawumbe nami uyarap namhlanje. Mangihamba kanjalo ngithi ngizocela nje ukudlulisa ubonga kakhulu kubantu abangivotela kumaphona wekhishiwe la kuphukana zakho. Ubonga kakhulu nomhlelo umcimbi ungangilibali. Ama followers ami azongithola lapha ku Facebook. Ngizosichaza isitori sokuthi why ngihamba ngathi kube nengqinambanyana ezincane. Ngizocela nje ukubonga angizikwaMningi. Yabo nje kunzima ukuyaphumeleleni kodwa ke asisole muntu angithi. Ngakhulu uthanda umsebenzi wami. Ningathi mina ngilila ngamasicela amavoti nisilekelele. Ngakhulu ngicela ukuvalisa.